Bafu manje imoto kanje manje ivulekile, ucabangani manje? Hey, athi sibone mhlawumbe ngapopanana uthola le. Sibone ukuthi kwenzakalani manje. Nkosi yami bafethu. Hayi nkosi yami lento. Ngicova le moto le. Hayi le moto. Sezizwa ngcono yo. Hayi bengifile yo. Hayi ne Uber driver yazi ukuthi yahlupha manje. Eh uthini mfethu? Just ukuthi sifuna imali yabo. So Hey. Yazi le moto le phela ilezitayela sokungihlalisa kabi. Ilezitayela sokuzifihla. Hayi khona. Ikhona iyathatha ngubani imoto. Eh? Shit. Hayi yathatha ngubani imoto. Ngiphakile la imoto. Ngiphakile la imoto. Ngubani yakuthatha imoto? Imoto ikhona. Ngiyakuthini kodwa ngumnikazi wemoto. Maybe ungathola ukuthi khona isesikhwameni, mina lokho ngidinga phansi. Kodwa ngizange ngihamba ngayo imoto. Imoto ikhona. Ikhona imoto. Eish, baba ngishaya imoto. Bangishaya imoto spa. Bangishaya. Bangishaya imoto. Ngizomthini umnikazi wemoto? Eish. Ayikho le moto. Esibasha zange abona imoto yami. Yagijima vela kangizwe spa. Shit. Shit. Ngizothini mara umnikazi wemoto? Ngizothini umnikazi wemoto? Ngizothini umnikazi wemoto? Kuyekuphi? Ngizothini? Eh, Raso! Eh, Raso, Raso! Raso! Eh, Raso, skippani man. Skippani. Skippani la. Eish. Kabi wami njengoba nisebenzisa i-Uber mfethu yabo. Shaya isipatshe esiyi-one mfethu yabo. Ufuna ukuya esipanini Brian, yazini ukhuluma kakhulu Brian. Mfethu ngiyakuzwa mfethu, ngithi ngichazele isitori. Ngisuke ngiphaka imoto la, ngithi ngifuna ukushaya i-619 lapha yabo. So 619. Mangibuya ngithola imoto ayisekho gazi la. So njengoba nawe usebenzisa i-Uber mfethu, usebenzisa ama-Uber sonke. Ngicela ungisize mfethu, maybe ungangithatha ungibeke ngale, maybe ngiyozama ukuchazisela ibhosi yami mfethu ukuthi kwenze njani. Ah mfethu, imoto yakho kanjani manje? Ah mfethu ngiyakucela Raso, ngiyakucela. Imoto injani? Imoto injani? Ifa esemkhala yabo yakho ukuthi imi njani. Imoto yami efana njengeyakho. Ziyafa neyami ibilayithile Razo, ngiyakucela Razo lami. Neya uzama ukuthini manje enhleke mfethu? Yeah? Razo. Uzama ukuthini manje? Enhleke mfethu ufuna Ifoni yami. Ufuna Ya wena. Ya wena Razo. Ayifuni ukushaya, ayifuni ukuwasha kancane Razi. Imoto yakho. Hayi, usule nyana, usule lapha phambili lapho ngizomtshela. Sule ngempahla manje, hey wena. Hey, hawu. Imoto ngiyakho Razi. Ngiyakho le moto Razi. Bona ngespanini ngijahile. Ngiyakho Razi. Hayi. Uyangiphatha. Razi ngiyakho. Yami ifoni yakho. Hayi Razi ngiyabonga. Imoto yami, imoto yakho. Hayi ngiyabonga Razi ngiyabonga. Ngiyabonga. Ngiyabonga.